Evening everyone. Sengenile njengamanje. Sengiphakathi emshinini. Phakathi emshinini asidlali. Wa in ngiyabingelela. Ngiyasalutha. Ngane zakwethu kuphi na kuphi. Lana ikhona South Africa phesheya kwezilwandle. Sengenile u-changes Akasha njengamanje. The Akashian changes is in the house. Can TikTok do the work for me and alert people that I'm in the house now? Can TikTok alert people for me on my behalf that now I'm in the house? I'm in the house now. It's now or never. Ayazi ngoma esankomo that is now or never. Oh, hey you in Africa. Aliga in sankomo is now or never. Yabo ukuthi ngimdala awusoka hey music ongafi ongaphuphi lezi ngoma zamanje lezi ngoma zamanje uyidlala kanye udlala unyaka owodwa hayi futhi ngisho unyaka ophelele uyidlala u3 months nje sekuzophela unyaka isho kancane nje ithi hey hawu sekuphelile hawu ho sekuphelile kalula kanjalo nje nginomculo ongaphuphi angizeleke wona umculo la engane zakwethu kungena changes Akasha ngiyanibingelela YouTubers ngiyanibingelela TikTokers ngiyanibingelela ngiyazi ukuthi khona abantu abasuka ku Facebook abasuka ku TikTok beze ngale ku YouTube wami yabo bayobuka khona ngiyanibingelela ke sawubona nalabo abasuka ku WhatsApp ngiyanibingelela bonke noma abusuka kuphi because the traffic is from various places noma ngabe usuka kuphi molo ngalesi sikhathi you drop your comments sawubona simelane hlengiwe molo ngane wethu ngiyakubingelela futhi ngiyakwemukela ngalesi sikhathi we are here to drop the bombs asihleki asidlali yabona mina ngiyakholelwa ekuthenini ukulokhu feeder ufish okay ukulokhu unikeza a man a fish kuyamfeeda nje for that day but kudinga ukuthi uzumnikeze umfundisi ukuthi kudotshwa kanjani so mina yona into ila ngikhona of which futhi ngiyahambisana kakhulu nalaba abasanikeza iman ufish ngobani vele phela while you are still curing this disease ekhona la mental disease kumele bedla abantu kumele abantu begqoka kumele abantu be right bakhelwe izindlu kube impilo iqhubeka ngoba i-disease ila yabo ila i-disease so uma silapha la umuntu yabo umuntu masimlapha la so simlaphe wonke complete, it's a comprehensive cure masimlaphela umuntu ngoba umthetho oqala kwi-universe uthi the universe is mental. Wathi umdali asakheni umuntu ngumfanekiso wethu asifuze yezwa that is lokho nje kuyini kuyi allegory akugona ngalendlela abantu abakucabanga ngayo kodwa kusho ukuthi ngokomthetho wendalo as above so below njengoba wena umdali akwakha wena uyena wena in a microcosmic manner yena nje ubekwazi creator with the mind. God is mind, is an infinite intelligent mind. Wasekuthelela wena kufanele nokuthi ufuze yena wasekuthelela wena ukuthi nawe yenza lezi zinto engizenzile mina create through mind. Ngibona abantu sebelwa nje mina belwela izinto bebulalana benza yonke imsangano le and thinking ukuthi they are going to get something. You are going to create using the mind. Awusebenzi ngama-laws e-universe mangabe kukuthi wena uyalwa wena musukulwa nabantu yabona khona abantu ababulala omunye ambulalela isikhundla yezwa sidididi engasazi ukuthi sathunya ugwayi sabuya neboza ngoba kwakwenze njani ungabulala umuntu umbulalela isikhundla yabona lo energy leyo that you are sending out iyagqilaza lo energy leyo yezwa iyagqilaza lonto idla umnikazi isazelo sidla umnikazi waso. Uyabona you magnetize yourself for things. You magnetize ube magnet yezinto. Ngalokho nje
akusho ukuthi mangithi ngalokho ngisho ucabanga kakhulu ngeke ngayisho ivideo la akusho lokho ucabanga kakhulu be a thinker no sizongena kukona la ukuthi what to do uthi Super Jim Mzobe useshilo uTikTok ukuthi usekhona eclassini thisha ngiyabingelela eclassini Super Chief wethu siyakubingelela futhi siyakwamukela ngalesi sikhathi ama ushers ami ke azokuthathisa nje iseat uhambe uyohlala lapha phansi bese uthokozela ubumnandi bayo ini icontent ngithi ayizo lonto yeah ngiyathemba ukuthi futhi uTikTok ke usazobatshela nabanye ukuthi hey changes usemshinini nje manje I'm playing hayi ke sesingenile ke bafowethu itopic yanamhlanje it's survival mode sengaze ngabona ukuthi mina ngiyi-plug and play uyayazi i-plug and play awulokhu nje uyiprograma uyenzani uyibhalela iscript ukuthi kumele ukuthi ithini uyu-plug and play mina nje mase ngila ngivele ngidedele nje anginayo into mina eba i-presentation ukuthi nansi indlela engizoyilandela mangikhuluma ayi kuyangihlula lokho so nje ngivele kube i-plug and play nje mase ngila ziyaya bese umunye azabuza ethi hayibo lento oyishoyo wena uyithathaphi ngiyabonga kakhulu Precious I thank you for the gift Precious lapha vilakazi uthi emakhosini mkhulu we Precious indaba uthi emakhosini bese uthi mkhulu uyazi omkhulu ukuthi sebayiqeda imali zabantu bezidla nje bese mabeqeda lapho Super G ngiyabonga mabeqeda lapho omkhulu bethi uyabona ukuthi sengimuhle kanjani yeah real ngiyabonga kakhulu ngegift lapho the real Sabza thank you so much for the gift omkhulu sebayiqeda imali zabantu Precious bethi ngabe uyafuna ukubuyisa isithandwa sakho ngabe uyayifuna imali esheshayo thintana nomkhulu usibanibane kule number ethi hey labo mkhulu laba kulungileke we Precious sawubona ngane yakwethu thatha indawo yakho nje nawe sisemkhumbini okunethezeka la ngiyanibingele bafowethu ngicela before siqale nje sikhulume nje ngalesi sikhathi lesi uyahleka usimelane ehlengiwe ngalesi sikhathi lesi ngicela ukuqale nginibonge ingane zakwethu ngizolonga ngihambe nginibonga nje abantu abafisayo ukuthi bayibonile abantu ipost yeingane kade ngikhuluma ngazo eziwu2 engenazo certificate abantu abafisile nabafisayo ukuthi lezi ingane zisizakale ngokomoya kodwa bengenawo amandla okunikela ngishilo ngalebo bantu bafana nabanikelile ngiyabonga kubona abantu abanikelile monetary or financial banikela labo bantu ngiyabonga ingane zakwethu ngiyabonga kinina nonke ngiyabonga ndeni ka TikTok bafowethu ngiyabonga ngibonga kangiphezi bafowethu kungaphezulu uyabona enikwenzile kungaphezulu uyabona nje kuyimanje ngicabanga ukuthi kusele manje u620 ukuthi kuhlangana imali nje ye-DNA kusele nje u620 ngibala lapha yana no baba umkhwanazi ubaba umaphathanisi umkhwanazi naye futhi i-following yakhe isingilekelelile naye isiphosile nganza wethu hawu uNkulunkulu ungivulele linye page mina namhlanje ungivulele linye page namhlanje uNkulunkulu hayi whoever ocabanga ukuthi wena uNkulunkulu yena whatever ocabanga ukuthi uNkulunkulu okubiza wena ngoNkulunkulu ungivulele linye page mina ke this time around yes uhlobo lwabantu engidila nalo la izinto zabo ziyavuleka nje they are open to give they are open to give iyona nto sikhuluma ngayo futhi namhlanje yonke le they are open to give they are giving futhi yabona mase bafethu energy yakhe isinyukile ngempela isinyukile energy yakho yasuka ezantsi yaya phezulu yazi mawukhipha
awubi nandaba ukuthi what's next, uyakhipha because you can, and then futhi kuphelela lapho uyadlula. Akubi khona okunye futhi ufisa nje ukuthi Nkosi yami ngiyathinteka la angathi lo angasizakala othi ngikhiphe because I can. Awubamba uyeka uthi yabona kuyazenzakalela kona, kuyazenzakalela uvela uthi inkosi iyobona vele God is my infinite supplier vele anyway, yabo bafethu. Uyabona uma ngaka fiki kulesi sigaba lesi sokushifta uzofike uoperate leso sigaba, ngiyazi ukuthi akulula ukusuka kulesi sigaba lesi sokuoperate kwi-scarcity mindset nokuoperate kwi-survival mode. Akekho umuntu ongapha operate kuleso sigaba lesi, akekho umuntu ongapha. Khohlwa ngabe umthetho wendala usebenzi. Akekho umuntu ongakupha something anikele ekwi-survival mode, ekwi-scarcity mindset. Akekho umuntu ongayenza leyo nto. Kubiza ukuthi kushifte lapho, ushifta first la bese kuyashiftekela, and izinto ziyaflow, izinto ziyaflow. Hayi ukuthi labantu abaphayo abanikelayo impilo yabo banemali eningi noma banento eziningi, nabo bayafana nathi sonke. Akekho umuntu ongenazo inkinga la, akekho umuntu ongenayo i-challenge. Umuntu mase engenayo i-challenge emhlabeni, abaningi babo bayibulala. Mase sekulekha lento ekuthiwa i-motivation and challenge, bayibulala because asibikhona isidingo sokuphila. Life is very boring, vele ngabe ibikho indaba. Siba khona istate oba umuntu abakusona salokho ukuthi vele life iboring ngobani vele angayiboni into ejuicy angadila nayo. So bonke nalabantu abaphayo abanikelayo banawo ama challenges, banawo, but they don't mix indaba ye challenge nanani nobuntu nobomuntu. Yabo ngoba into esaba i-challenge i-animal esaba vele ithi my survival is threatened bese iyabaleka operate activate the fight or flight. Wezem wawungeve uzen usuzem ngiyacabanga ukuthi kusenguwe. I just reckon yafuna program e subconscious yakho thintana nomkhulu utshintsha wezem uyafuna yabo uyacabanga nje nami sengihamba ngenza lezo zinto lezo, sengihamba ngithi uyafuna ukuprogram ngikuthembisa izulu nomhlaba only to find out ukuthi angeke ngize ngikunike ngisho ukugodwa kwalezo zinto lezo. Wena ukwazi ukuthi uyafuna ukuprograma ngikuthembisa izulu nomhlaba. Wema bayiqedile imali yabantu omkhulu ngiyakutshela wena. Mhlawumbe ogogo bangcono kangazi, ogogo babhizi ngapha ngasekudliseni amadoda akhe, ogogo bagxile ngalapho, omkhulu bangapha ekutheni uyayifuna imali esheshayo nokubuyisa isithandwa sakho omkhulu. Ogogo bangapha bafuna ukuthi ke akazwe wena wedwa akazwe wena wedwa Ntombo, yabo ogogo ke bangalapho. Shuthi bayabona ukuthi amadoda afuna imali, afuna imali khona ezokwazi ukumaintain abantu besifazane. Abantu besifazane on the other side kushuthi bona bafunani, bafuna amadoda bazowa controller ngithi. Shuthi lo nto isenda leyo signal leyo, yabo isenda leyo signal leyo nto. Bese ngiyabuza uthando onike lokho, sikubiza ngothando ke lokho. Bese uhlengiwe laphana ke yo nami ngiyafisa mfowethu, but I know soon nami ngizokwazi ukufaka isandla. Wehlengiwe mfethu, ngiyacela ngani yakho, ngiyakucela ngiphinda futhi ngiyakucela ungafeel guilty ngokunikela, ungalingi feel guilty. Lokho kuzocreatela another energetic blueprint okufake kwenye indawo. Ungafeel, ungalingi. Yabo into ongayenza ukuthi yipi, yabona mangabe usukufisa ukunikela njengokufisa kwakho kusukwenzekile, okwazi ukuthi ufile njengaye umuntu onikelele ngqo, kube ikona ukuthi angizange mina ngiyikhiphe imali yokunikela. Ungalinge, kufana nokuthi uboleka imali uthi uyibolekela ukunikela, noma ungalingi ufile i-guilt, ungalingi ufile i-guilt, ungalingi ufile a state of
a state of urgency ngokuthi kumele unikele ungasilingi ufike kuleso sigaba leso njengalento eyenziwayo emasontweni naseyindaweni ekuthile usatshiswe kuthiwa nikela imali yakhe izodleka kuzokudlayo khipho kweshumi imali yakhe izonyamalala uNkulunkulu kunikile usatshiswa intimidate uzugcina manje usuthatha imali wazi kahle ukuthi le mali lena izosebenza for something else yabo ugcina usuthatha kuyona le mali yabo usuyonikela usuthi manje usushaya uguilty conscious angifuni ke mina bafethu ukuze nizifike kuleso sigaba leso mina ngiyayazi energy ukuthi isebenza kanjani ngwenhliziyo yakho mina ngisebenza ngeenergy because even money is energy ngenhliziyo yakho nje evumayo uqedile kimi uqedile mina indaba ngiyiqeda nawe yabo mina indaba ngiyiqeda nawe mina nguwena mina ngiyakwazi ukubona wena yezwa mina ngiyakwazi ukubona wena ngoba mina nguwena yezwa ngokukhuluma nawe lento izwayo wena yazi ukuthi mina engizwayo lento izwayo so that's how we communicate that way yabona lento izwayo wena ile ngizwa uvibrate mina nawe we are talking the same language without ukuthi ungikhiphele something yes that's how we communicate like a spiritual we communicate with feelings and emotions so ngibona kona ngqo lokho ukuthi okay ngibona ngqo lokho so ukhululeke nje ucala ibhavu uNkulunkulu uzokunika mangabe ukuthi kufune kunikele ngo-heart something mawuthi kumele unikele ngomoya futhi uNkulunkulu uzokunikeza umoya yabo is the same thing is the same thing bafethu ngiyabona ukuthi khona abangena manje ama comment enu ngizowafunda manje khululekani ngizowafunda nje manje guys niya engena manje ngisazobonga futhi unikelo wenu ngizolonge nikhumbuza ngiyanibonga kakhulu nezwe ngiyanibonga babili abantu unikele ngenhliziyo unikele ngefinance kuyafana kimi yezwa kuyafana efanayo yabo 6 no 9 so ngiyabonga kakhulu ke nganza kwethu ave nishesha buka nje singena nje manje ngobani ngo10 past we are just 17 minutes away but sesino 8000 likes indlela nje powerful ngayo you guys mina I will show you ukuthi you guys are powerful I will show you that you guys are powerful look now all like beno there izinkulungwane ezisishiyagalombili yezwa namakhulu ayisihlanu 8500 likes angakaqedi ngisho u30 minutes ngila ngisho ke no 20 minutes bengakaqedi ngila but buka ngo algorithm I'm going to be picked up ne amandla lawo ayenzwa ngumuntu oyedwa lento yenziwe yinina nonke so I'm trying to show you manje ingane lezi zizokwenzelwa iDNA sekuguaranteed ukuthi izokwenziwa iDNA yalezi ngane kade ngikhuluma ngazo sekuguaranteed that one is guaranteed because imali eshodayo is less than 1000 manje imali eshodayo no baba umkhwanaze ngale ubhizi naye nabakhe sekuguaranteed ukuthi ingane siyenzekile lonto sigqitshiwe ours is to keep calm and relax and watch it playing guys that's how we do things in the spiritual domain angithi yabo ukuthi awakahlangana 4.1 as such but already I'm focusing kwi-side la khona things zizolunga that way I'm focusing and that I cannot focus opposite so mina kwami sekugqitshiwe mina I'm vibrating towards that level then okwami sekubuka universe idlala umdlalo wayo that's how we manifest you decide you choose you will yakho just press start and watch something happening. Let me read your comments. Okay, sengishilo ke laphana ukuthi sengisho njalo. You just know that the universe has unlimited possibility. Yes, kunjalo mntaka simelana. Ngobile usenda nje uthando laphana. Simelana ehlengiwe uyahleka. Okay, ngiyabonga bhuti. Danko simelana. Sengishayisa okwabasakazi laba mase kuzohlukana unyaka
ngampela laphana sesongena ku2026 laphana ngampela akakavalwa ukuvota ngampela uthi ngithathe sike seyiduma ke lapho ke sekusha inyama kushiswa inyama yabo sekuvivile amakhula box laphana nobhuti bangapha egcekeni benza something nyana kuyaphithiza nje omunye upheka ipapa ngala omunye uqoba amasaladi iyasha ingoma laphana kwi radio nabasakazi yabona omunye ucabanga ufonela ibhebi lakhe ongahlali nebhebi lakhe ufonela ibhebi lakhe kuyaphithizela so yaphela sekuzohlukana unyaka sezoqala umuntu enza ama resolutions amasha amadala engazange azazame ngisho ukwenza yodwa ukuzama yodwa ukuthi uyayenza how put changes pp what do you mean nomalanga are you talking about profile picture yami angazi phela profile picture guys ile kuphoswa kuyona angithi uTikTok phela ungidansisa umdanso wawo wenza into oyithandayo uqala wanqaba ukufaka uTikTok nje wenza ngendlela yawo nje sayingena indaba yawo as long as into yenzekile ngisho ukuthi lapha kwi profile picture yami ubona ungathi ubona ilokhu ngani ama details asebhange ila okunikelwa khona ukusiza lezi ngane kade ngikhuluma ngazo yezo ila kunikelwa khona ukusiza lezi ngane kade ngikhuluma ngazo siyabonga Mbimbi ukuthi usilandele yeah well it's 1:30 already guys I've read all your comments right now namhlanje ke sizokhuluma ngo survival mode survival mode ila khona umzimba wakho automatically uma ngabe uhlangana ne danger uzo activate I fight or flight uzo activate I sympathetic nervous system yes ilapho umzimba wakho uzoba kwi fight or flight mode uma ngabe uhlangana ne danger yes so uma ngabe kuukuthi uphila ukuleso sigaba constantly khona into wrong ezokwenzeka yabo ngisizathu ukuthini yabona abafethu njengoba kade ngikhuluma manje ngithi mina ungafocus entweni ongayifuni focusa entweni oyifunayo ngithi lokho sikuzwila ngithi seyithini ke into yami ake ngiqale la wathi mawudalwa wena kwathiwa udalwa angifuni I'm not a Bible banger no kwathiwa wena uyazi wena ukuthi ake ngikhuluma ngomthetho ungakhulumi ngendaba zeBhayibheli ngikhuluma ngomthetho nje okwi universe the hermetic principle hermetic law okhona kwi universe engikhulume ngawo yabo ukuze singalosidideka mhlambe la silosibuzana imibuzo eminingi ukuthi iBhayibheli labhala ubani silosibuzana indaba yelokhungana yencwadi edlule futhi iBhayibheli aliyona history yabo aliyona history book iBhayibheli yabo wathi angizileke ngalokho kunomthetho othi as above so below as below so above umthetho loyo wemvelo uyezwa yonke into ekhona kwenkulu into enkulu ikhona kwencane yes into enkulu ikhona kwencane just like wena uzalwa uma wakho nobaba wakho angithi wena uyi combination of those two people kuwena khona ama traits nama characteristics kama wakho kuwe kodwa awuyena uma wakho futhi awuyena ubaba wakho kodwa khona ama traits nama characteristics kama wakho uma sikhuluma ngo physical standpoint la kukhona kuwena la khona information kama wakho khona information ka baba wakho abazale wena kodwa wena ubona wena to the extent ukuthi kunama genes are activated abo kuwe kodwa futhi wena
awubona kodwa ubafuzile futhi. Yes, as above so below ukuthi ke lokho okuncane okuhuwe ku resemblisha lokho okukhulu. As above so below lokho kusho ukuthi na kwi universe lokho okukhulu okubona kukhulu na kwi universe kukhona na kulokho okuncane. Umthetho loyo lokho okukhulu othi wena ilanga, lokho okukhulu wena okubiza ngolwandle. Yes, lokho okukhulu okubiza ngomoya, lezinto ezinkulu zodwa, inyanga, zonke lento as part of the universe, the galaxies, ama energies alezo zinto lezo awagcini ngokuthi wena uyi tiny particle, akhona kuwena futhi ama energies azo. Yini energy yenyanga na? The energy yenyanga is responsible for what? Wama emotions universe. Inyanga ama emotions universe. Moon is responsible for manifestation, for physical manifestations. It is even said that inyanga is also playing part kwi reincarnation. So ama emotions inyanga. So the emotional body kwi moon khona nawe. So wena nenyanga ni interconnected on an emotional standpoint. Ispirit sakho is represented by the sun. Mind yakho is represented by air. Yes, mangikhuluma ngemoon la ngikhuluma nango water. Water and moon are interlinked. Those are emotions. Yonke awunawo ama emotions wena, unama emotions. Kwi universe leyo nto leyo irepresentwe ngani? Amanzi, inyanga. Yes, wena unomzimba wena. Uyini umzimba kuwena? Umzimba nje ubunawo uyibona umncane wena. On a greater plane, umzimba urepresenta the earth, the physical earth. That is why umzimba wakho wondliwa ukudla oqhamuka ehlabathini. Usayibona ngithi relationship. Wondliwa yini? Ukudla oqhamuka ehlabathini. Okusho ukuthi u-earth nomzimba wakho into leyo eyodwa. As above so below. Amanzi njengoba ngithe mina ama emotions amanzi. Amanzi njengoba ngithe ama emotions nenyanga, wena mangabe udinwa wena noma ujabula kureleaseka ini? Amanzi la kuwena. Yes, lama biochemicals amanzi lawa releaseka ngesikhathi endorphin, oxytocin, no dopamine, no wonke lama neurotransmitters nama hormones amanzi lawo akwenza muzi udiniwe nje kusuke kureleaseke i-biochemical ethile, water, emotions. Yabo, mind umoya. Mind is represented by air. We universe, mind is air kuwena. So mucabanga wena, angithi umoya ukuyona yonke indawo umoya, angithi umoya sonke siphefumula umoya owodwa, umoya ukuyona yonke indawo. Uma ngabe ukuthi uyacabanga nje manje usuku travela in the air, yabo, uyatravela. You can be at Cape Town, you can be at Johannesburg, but ula through mind is air, yabo. So ngifuna ukuthi sibuke ukuthi ke as above so below kusho ukuthi wena zonke lezi zinto ngizibalile manje zu4. Fire ke manje ukugcina, fire is represented by the sun. Angithi the sun is fire, is your spirit. That is why actually you are the son of God. When you are the son of God, because sun represents the spirit, the consciousness kuwe. Yingakho wena kuthiwa ubani i-star sign yakho noma ilanga lalikuphi ngesikhathi wena uzalwa, yabo, iyona house yakho le. I-sun is representing your spirit, yabo, your consciousness, ilanga, your soul. You when is son of God la. Uma kukhulunywa nge-son of God, uningi kama allegories alapha ya eBhayibhelini akhombisa ukuthi the son of God uwe. That is why uKing Bhaka ethi
ngiyinkosi emhlabeni, ngiyindodana kaNkulunkulu ezulwini. Yezwa lonto isho kona kanye ukuthi ngiyindodana, indodana uwe indodana. Angithi washo nje uNkulunkulu sakho umfanekiso wethu, angithi kusho ukuthi amandla onawo wena is the same powers that created the galaxies, that makes the earth to go around, that makes the sun to shine. The same uwe loyo, but wena just that you are conscious. Yes, you are conscious. So you are the Son of God. You are capable of doing everything through what? Through mind. Mind is the soul. Psyche is the soul. That is your soul. It is ngoba ayikho into ozoyicabanga uzoyifila ngithi. Into ozoyicabanga iza la enhlizweni, right? Into ozoyicabanga lezi zinto zi-interconnected zonke zi-interconnected kanje. Zonke zi-interconnected. Okunye kugcina sekugibela kokunye. Right, ngale nto ke sengifuna ukukutshela ukuthile ke manje bekumthetho lo bengikutshela wona. Angithi uyabona la kwi-universe ihlahla, cela ungibuyele ihlahla la. Ihlahla zimisile yini kwemthambo yakho? Zinjani ihlahla? Green. Injani imthambo yakho? Green. Yes. Into efanayo. Yabo? I-universe konke okukhona okukhulu wena you are not wena ukuthi uyiphisinyana kwi-universe, just a phisinyana. We are in universe in this microcosmic manner. Yabo? Ngoba yabona into efana nokuthini ubaba wakho uzale wena uzozala ingane yakho nengane yakhe izala ingane yayo, kodwa nonke kunina kune information kababa wakho lo wazalwa wena kubona bonke laba. Engasho nje umzukulu athi mina ngumkhulu mina. Yes, angasho umzukulu athi mina ngumkhulu mina. Yabo? Ngoba i-information kamkhulu ikhona lapha kumzukulu. So ke nawe and wengeke abe khona umzukulu engayekho umkhulu, wengeke abe khona umzukulu. Umzukulu khona ngenxa kamkhulu. Information kamkhulu yakhipha umzukulu. Nawe ke ukube uNkulunkulu whatever okubiza ngoNkulunkulu akuzange kucabange, kucabangile kwase crystallizer wena. Kusho wena you are the divine mind, you are the fragment of the divine mind. Kumele usebenze the very same way a create ngayo yena umdali. Enye topic yangelinye ilanga ke lento ekuthiwa ama hermetic principle, ukuthi ngiwachaza ama hermetic principle. Kodwa into engifuna ukuya kuyona ngisafuna ukuqale ngikunikeza amandla. Bese ngiyakutshela ukuthi amandla akuphucwe kanjani ke wona o-creator. Yini eyenzwayo ukuthi uphucwe amandla o-creator? Sengizongena kukona ke manje izinto emele uyiqapheleke ezikuphuca amandla ke. Yes. Amandla wodwa, amandla ayafana. Sengizokutshela ke manje izinto kumele ukuthi ube conscious and be careful of zona ezikuphuca amandla. Bese ngibene ngiyakutshela ukuthi kungani kunje. Can I go through your comments? Or ngizowafunda ama comment, ngizobuye ngiwafunda ama comment. Ngoba ngiyazi uma ngafunda ama comment ngizosuke sengideraila kule ndaba le. Ma ukuthi ubhalile i-comment ila ngomela ubekezeleke uma ukuthi angakayiphendula i-comment yakho. Ma ukuthi usheshe waphuma futhi la i-comment yakho ungayifundile mhlawumbe ngezizathu ezithile zakho zama-data noma ubusy contact phazamisayo, i-comment yakho uyongizwa ku-YouTube ukuthi ngiyiphendulile. Yes, ngivele ngizoyiphendula, kodwa ukuthi ngiyiphendule ngathini uyozwa ku-YouTube mase sengu-uploadile live. Ngoba ekugcineni vele i-comment yakho ngigcina ngizoyifunda vele, akaze ngiphume ngingayifundanga. Ngabe ukuthi angiyibonanga nje, kodwa nje ama-comment ngiyawafunda mina, yabo.
ngizoyichaza nje mhlambe le ndaba ngizoyichaza nje mhlambe kuzoshaya 7 sengiqedile. Okay, well ake ngitshele ukuthi what is happening kuphuca kanjani ke amandla. Yabona into eyenziwayo. Kwenziwa show ukuthi energy ayisuke phezulu ezulwini ize emhlabeni. And emhlabeni ke akumnandi ke. Benza nje. Yabo? Uyabona lapho. Benza nje. Kulo njengoba kukhona i-roots la. I-root center le. Yes. Noma i-root chakra. Vele kuzokube upside down. I-root chakra le, ne? I-sacral le. I-solar plexus le, yes? Isemhlabeni ke la. Iwa-animal la. Yes? La iwa-animal la, semhlabeni. Isezulwini ke ngapha. Kuma-heavens la. Wela imfundo iJordani la. Suya ngapha. I-heart la. Heart chakra. I-throat lapha ya. I-throat chakra. Kube yini? I-ajna, third eye. Kube yini? Kube kube i-crown la. La ixhumana nawe khona i-universe. Thola ama-inspiration la. Thola kwi-crown. Thola ama-inspiration. All the things that the universe wants to communicate you through with ziqhamuka lapha ya phezulu angithi zehle ziflowe zize la maziza la lana indawo ebalekile kakhulu le yes ngoba ihlanganisa umhlaba namazulu ikwi-heart lapha ya ikwi-heart lapha i-storehouse of emotions hlangana umhlaba namazulu la manje nansi into eyenziwayo wena ama-inspirations nama-questions are-deep atholakala lapha la kwi-ajna kutholakala izinto ezifana nokuthi nokubona okukamoya ukubona kukamoya ukwazi ukuthi activate-ke the 60 sense ukwazi ukuxhumana nama-dimensions amanye angaphezulu yes ukuxhumana namanye ama-dimensions your 60 sense ukwazi nokubona amathuba emali la ingakhona ubona amathuba emali nokuqala ama-business right nokuthi nje ukwazi ukubona nezitha zakho yonke into ukwazi ukubona nje yonke into ngale kokubona ngamehlo ukwazi ukuzwa ngale kokuzwa ngendlebe ukuthola lapha isemazulwini la ngenhla la communication la ukwazi ukucommunicate ukhulume iqiniso ukwazi ukukhuluma into besiyenzeka yes ukwazi ukuyikhuluma nje into obesiyenzeka ukwi-manifestation ukuthi lento engiyikhulumayo ngezwi lami I'm vibrating ukhulume nokuphila yes lana ke ngishilo-ke uthando la love la indawo ejulile iyona sento ejule kakhulu ngoba ihlanganisa wonke okay ngiza nayo njengolayini lento le lana ke hila ngikhona ke namhlanje lana ke la sebenzisa physical power la solar plexus la usebenzisa physical power ukuzidefenda yes ukuzidefenda nokusebenzisa physical power la kukhona i-energy la kwi-sacral kukhona i-energy engakwazi ukucreate ngisho ingane energy yocansi engakwazi ngisho ukucreate ingane i-storehouse of i-energy leya leyothi uprana wena it's a storehouse of energy la futhi la kutholakala i-pleasure ubumnandi butholakala lapha ya yes lana ke kwilokungane kwi-survival la ufuna ukudla la ufuna i-shelter la ufuna ama-basic needs la iphathelene nalokho le basic needs food
shelter, all those things la. Lalela ke. Into efuna ukudla nje. Idle. Bese iyalala. Isilwane. Bese yenza ucansi. Ikhiqiza izingane. Ikhiqiza izingane yenza ucansi idle. Nakhona futhi la ipleasure. Yabo? Pleasure ukudla. Bese iyalala. La iyazidefenda. Ibona ngathi kuyi danger. Angithi la. Uyabona yini ukuthi ubulwane ngempela la. So indaba zo sole purpose ayingeni la. Into enziwayo ke kwenziwa sure ukuthi energy yakho ayisuki la iyele phezulu. Ngoba miya lapha uzosuke ube inja yegame. Ayilapha. Kumele ukuthi kube khona abantu abatemperisha with your mind ukuthi energy yakho ungayinyusi iye lapha. Not to mention ukuya lapha ingazi nje ifike la. Ayenze nje. Ayithi mayifika la bese iyabuyithi. Iphindi lo ayirotate la. Kunabantu nje abathi ayirotate la. Khona izinto abazenzayo ke. Ukuthi energy yakho nje ayihlali la. Futhi iba worried ngokudla ne stress. I-stress izingena la. Iba worried ngama deadlines. Idlana ukudla. Ngizokutshela ukuthi yenziwa kanjani lonto. Idlana ukudla nje. Idlana ukudla wena. Into kumele uyicabanga ukudla. Ba profita futhi ngalokho ignorance yakho. Bathini? Zidefende wena. Zidefende wena. Angithi ukufight vele ukufight or flight vele yenza kanje na lento. Kumele ku-activate into ekuthiwa i-sympathetic nervous system yakho. Kumele activate. I-activate kanjani phela? Kumele ukuthi kube khona into osatshiswa ngayo. Qala. Angithi umuntu zu3 izinto like sisene primary brain ekuthiwa i-reptilian brain. Sasikhuluma ngendaba yokucansi language yethu revolve around ucansi. I-revolve around ini ukudla, food, i-revolve around ini ukuphila, ukusurvive. Into ezu3 njengoba ubona nje la. So kumele ukuthi ku-enhance izinto ezizo arouse leyo nto kuwena. One ke kumele usatshiswe ke. Qala. Yabo? Mhlawumbe before ngize kusatshiswa ngiqale la. Ukuthi bekugcinula, ugcinwa kanjani ula? Emsebenzini. Kumele unikezwe umsebenzi omningi emsebenzini. Kumele unikezwe umsebenzi omningi. Ozoba nama deadlines, unikezwe umsebenzi ongaphezulu kwamandla akho. Ube nama deadlines, ube nomsebenzi omningi to the extent ukuthi ubone ukuthi uya stressed. Bazogcinila na energy yakho. Yabo ngesikhathi usuzwa ukuthi u stressed. Kumele usubmit lokho, kumele wenze lokho. Lokho kugcinula, stress sigcinila yilokho ngana yakho. Ku releaseka ini adrenaline ngaso sonke isikhathi. Mabe kunika umsebenzi omningi emsebenzini. Ubokwazi ukuthi bafuna ukugcina ula energy yakho. Operate as an animal. If you operate as an animal, ngizokutshela ukuthi ba profita kanjani ke kuloko. Yabona okokuqala nje ngikutshela ukuthi bazo profita kanjani ukuthi wena ube ne stress. Bazo profita ngokuthi by the time when uhlezi stressed, ustress umsebenzi. Yabo ustress umsebenzi, i-adrenaline is too much and cortisol. Yabo ama stress hormones lawo. Lawo ama stress hormones over time ayakugulisa. Yes. Ayakugulisa and by the time usugula uyapi? Uye emakhemesi angithi. And njoba uvela ucabanga ukuthi ngiyayidinga i-medical aid. That is when bazo profita kuwena. Ngiyadinga ngidinga ukuyothenga umuthi wokuthi ekhemesi. Ba profita kanjalo ngoba ukugcinula kwi stress kukwenza ukuthi yabo umsebenzi uyastressana. Ngifuna ukudlala ngawe mina. Umsebenzi uyastressana umsebenzi. And ustressana ngamabomu futhi. Hayi ukuthi ungacabanga ukuthi wena
mhlambe njoba bengafuni ukuthi usebenze kahle ucruise nje yonke into ibe kahle ukuthi mhlambe iphutha yini amabomu ukuthi kube nestress kufuneka usubmit u1 kufuneka usubmit yabo njengothisha nje othisha kufuneka baye eclassini kufuneka basethe kufuneka bamake kufuneka benza ama extra class kufuneka benza ama activity anele kufuneka kune paperwork kufuneka ama files ungacanza amabomu yonke lonto leyo akuwona amabomu akona iphutha njalo amabomu ukuze bebe njani bebe nestress ukuze bebe nestress bengayifisi indaba yes nabanye ke ngikhuluma ngalokho nje ngoba mina ngiyakwazi yabo mhlambe nawe emsebenzini wakho khona indlela abakustressa ngayo nawe emsebenzini wakho bakustress nje uzwe ukuthi une stress futhi la kuzokwenzeka adrenaline ke cortisol ukuliswa yibo vele ukuliswa yibo vele yabo so bazophinda futhi benze njani bakutshela ukuthi iunemployment inyukile kulabo abangasebenzi ke manje bakutshela ukuthi amathuba omsebenzi awekho amathuba omsebenzi makuthiwa awekho amathuba kuqanyisa ukuthi amathuba omsebenzi awekho leyo nto leyo yenza ukuthi ubone ukuthi wena idingo zakho uba unsafe ubone ukuthi idingo zakho angeze zizimitheke leyo nto leyo ikwenza ube kwi sympathetic nervous system yabo yo lokungani obona umuthukile ukuthi ubanjani ubona umuthukile ukuthi ubanjani your senses are heightened yabo cabanga ukuphila kanjalo nje for the rest of your life tshela ukuthi awukho amathuba emsebenzi ukudla kuyanyuka ngithi makuthiwa ukudla kuyanyuka kunyusa ukudla kunyuka upetrol lezo ndaba nje lezo zenziwa ngamabomu tshele mina ukuthi inflation amabomu unyusa wazo zonke lezi zinto amabomu yabo ngelinye ilanga ngokuchazela ukuthi ithini theory behind indaba ye inflation yes unyusa ngamabomu lezo zinto lezo khona wena uzoba nefear ngithi ukuthi ukudla ngizilento iphathele nokudla le uzoba nefear futhi ukuthi hey ukudla kuyanyuka uzoba nefear of survival lapho and lezo zinto lezo over time azigulisi manje over time zakugulisa kodwa akushiyongo ukuthi umuntu mangabe segugile akagule akushiyongo njalo umuntu mase gugile akagule abantu asebebadala bayagula banezifo nje kuthiwa amahlala khona lezo zifo ukuphila kwabo all these years bephila bemanzonzwane yes ngizokunika futhi solution uthi yini ekugcineni nala ayisi le naye iphathelene nepleasure ngithi le phathelene nepleasure le bazokubombatha ngokucansi ke la bazokubombatha ngokucansi nje la bekuvezela amantombazana anqunu bekuvezela idakamizwa cishe ngalibiza ngale indlela leli igama leli bekuvezela idakamizwa kumya kuma music video yabo ipleasure leyo ingane zethu nje zinjani idakamizwa zinjani sibhema uncika sibhema yonke imsangano le yabo bese ubuza ithatha leyo nto naye yathatha komunye nomunye yathatha komunye yathathwapi kubona ngathi yona impilo leyo bayibona ku television awubheka abantwana esibaphethe hayibo siyayibhemela yabo toto staff kubonakala ngathi yona impilo leyo iphushwa ngamabomu lonto bayifanda ngamabomu into efana nalezo khona uzogijimisa ipleasure wena ngithi gijimisa ipleasure mawugijimisa ipleasure ke utshwala gijimisa utshwala gijimisa ukudla inyama ugijimisa ipleasure gijimisa uyakhwela wenza ucansi azibaqomo sisabancane kanje ucansi alisekho sacred ucansi belusi ucansi kahle kutshele mina iritual ucansi kodwa hey selvelelwa ngayona iritual seliyinto nje efana noqhawulana nje into engatheni hayi awungiphi awunama ungiphi kanti into ejule kakhulu indaba yocansi yabo kuyamesa apha la so ke nama nekhangiso ke yabona izikhangiso lezi ezifakwayo
ukudla angiqala ekudleni ukudla okudlayo kufakwa lento kunalento ekuthiwa ku hyperpalatable ukudla okudlayo hyperpalatable kunema sensory ku sensory exceptional and accepted kusho kuma senses ukudla kuba too much is very pleasing kuma senses ukuzwa ukudla okudlayo mawukade usema restaurant noma uyikhiphile noma wenzeni udla uzwa ukudla okudlayo khona ugcina usu addicted mhlambe ekhekheni elithile noma ugcina usu addicted ekudleni okuthile yabo lokho kudla lokho kunabantu abenza ama research ukuthi bangenza kanjani ukuthi kube pleasing kuma senses akho so that uzoba addicted ku release ke I dopamine ngaso sonke isikhathi kuvezwa lokudla noma ngaso sonke isikhathi ukucabanga ku release ke I dopamine shuthi ilento le angithi lo basobezozuzana pho ngalokho angithi uku-overeater kwakho kubona kuyi-profit wena mu-overeater wena khumbula ukuthi uzogula ku-unhealthy lokho akudla yes lokudla kune oral sensation I-oral sensation ke i-sensation an illusory i-sensation eyamanga la elokunjeni yakho mawunambithi sensation eyamanga eyenziwe ekhandiwe uze kushelela kamnandi lezo zinto eziresearchiwe zatholakala so they are bringing all the problems umuntu evele ezama ukuwasolve thina ke we are having new problems manje kodwa sisebenzisa the old brain so kuyazi umuntu ukuthi ucansi ukudla ukuphila izinto eziwu3 that's how we evolved vele so uma ngabe ukuthi inkinga zakho they revolve around these things ucansi ukudla ukuphila uma ngabe ukuthi inkinga zakho zenziwe za revolve around lapho bazobe kubambile iprofit izotholakala izotholakala iprofit so ke sinezifo ke ngicela ungibukele ushukela asuthandi kanje ushukela asuthandi kanje ushukela hayi ukuthi iphutha lakho vele kuyenziwa ngamabomu sugar and the salt balance yenza into ethile emzimbeni wakho leyo nto leyo there's a sugar and the salt every time entweni oyidlayo sugar and salt that balance yenza ukuthi you keep coming back for more and then you develop a habit around ukudla okuthile ba stimulator ini lokungani awubona ngisho be advertise ba advertise ngembala ebovu umbala orange umbala oyellow lo mbala leyo uarouser lama centers angezansi awu3 lo mbala loyo endaweni zokudla nje red orange and yellow they arouse ama senses lawa ngezansi lawa lawa nje yahalisa yabo ngoba vele that's what we used to see yabo ngize la okay nakho kunye futhi ngicela ukuveza la lana ucansi lolu ngicela ungibuyele izingane zingakanani ngicela ungibuyele izingane zizala kanjani yes ungibuyele izingane ukuthi zingakanani ungibuyele izingane ukuthi zizala kanjani yabo so ngiyabona ukuthi khona requestile la bengisacela nje ukuqhubha nalento engiyenzayo uqala ngizongena ebantwini kuleka ngizongena ebantwini ngizongena ama comment ngizongena ama request mekhona kuleka nje iskawari sengiyaqeda vele cela ungibukeleke izingane ukuthi zingakanani yabona uma ungasuvula isitolo sezingane idayise impahla zezingane urich ngobani ba busy ngala bayabafida nalokudle bakudlayo izingane zenza zikhule fast imizwa ishaya kuyashasha nje and kuzi profiting ngaso sikhathi sithenga impahla zezingane sithengani futhi amadoda ke even worse ke for amadoda ngokuthi kwenze ukuthi ucansi lube kanje
kustimulate le sacral le kuvezwa awubuka nje le internet ucansi nje is more than 50% ucansi la ku-internet mawungena nje la is more than 50% abanye le ba-addicted ngisho ukushayela myself yabo of which yena kumele ucabange myself is not a wrong thing but kumele wazi ukuthi wenzani yabo la amadoda ngesikhathi lokho ekhipha lento khona abantu abangakwazi ukuhlala nentombi eyodwa abakwazi yes awazi sidalwa indaba akazenzi kunalento engaphakathi efuna iactivatewe lento ukuthi aka experiment ikuyena ngaphakathi manje on a cellular level ukuthi angathi ngizwe lo yabo iku activate into yama experience by that time ukhipha imbewu yakhe yabo ukhipha imbewu yakhe ubudoda bakhe lo ukhipha ubudoda kuyena yabo amadoda ake azoba weak ke ngaleso sikhathi amadoda ake azoba weak yabo kwanto ethu testosterone ihormone yabantu besilisa meso kayena eyinciphisa ngokulo wenza ucansi akabi man enough leya into leyana yenza ukuthi umuntu yabona ngisho umzimba wakhe ubiyena ubudoda angithi ngiyasho nje ubudoda bakhe yabo leyanto leyana uma ngabe ngayi waste nje kanjalo uningi ekwenzayo kuyena ngisho ekhuluma kumuntu wesifazane ubeka izwi lizwakala yabo akabi lento le abe into engaqondakali nje sekuthiwa angidlale lento yepuzzle ke guys ngicane ngilinda kancane nazo mina nginakho kuyigeja ke wegeja imbubu njalo nje awu siyabonga ngisho izwi lakhe akabi man enough uba usisibhudi nje awuba usisibhudi nje ngobani uweak yabo mu sexually weak spiritually weak futhi so ikona ke umuntu esifazana azokugibela ekhanda nje angiphathi ke mulala nabantu abaningi abahlukene it's even worse wena uzoxakeka nje ukuthi indaba umuntu wakhe engakuhloniphi engenzini kuningi ukwenza yabo ukukhipha le energy la kuningi umonakalo wona owenzekalayo kunokugaina kuningi umonakalo mina ngiyikha phezulu nje kuningi kodwa umonakalo owenzekalayo from ku relationship yakho kuya kuma dreams akho kuya kuwena uqobo lwakho ezintweni eziningi ama business akho yonke into awuyiphambili ngalendlela ekumele ngabe uya ngayo yes angize lana ke guys mangiza lana wenzela ukuthi lana uzidefend la angithi la wenzela ukuthi uzidefend la uyibone inja mawuyiphakela bese uphakela naleya iyasuka le iyodla ukudla kwaleya bese ziyalwa iyagwavuma le izama ukuziprotecta yabo lento le yenza ukuthi abantu babe greedy uku-arouse kwale chakra le bawenza kanjani uku-arouse kwale chakra le ukuthi ube greedy benza njena benza sengathi izinto ziyashoda la kwi-universe benza ngathi izinto ziyashoda nje ngathi nje yonke into iyashoda imali iyashoda everything nje is scarce amathuba emsebenzi ayashoda yonke into iyashoda so uma ngabe ukuthi wena une mindset ethi izinto ziyashoda futhi the future is not promised kuyaliwa kunamazwe kuliwa kuwona like the situation is only getting worse yabo kudayiselwa lezo zinto ezindabeni yabo so uma ukuthi ufakwe lo mqondo loyo unalo mindset unalo mentality into enzakalayo uba nalento yokuthi wena kumele ucreepe omunye ukuze kungene wena ngobani things are limited we are having a limited time we are having limited resources ugesi awukho uyashoda amathuba ayashoda yonke lento ekuthiwa iyashoda ayishoda ayikho into eshodayo la emhlabeni ayikho into eshodayo into omele uyazi nje ayikho into eshodayo umdali uyisidididi enough ukuthi angadala izinto bese ezenza zishort kanjani ibona aba temperature ne nature
bese benza izinto engathi ziyashort. Azikho izinto ezishodayo. Izinto uqonda ungitshela ukuthi yini eshodayo la kulezi lezo u4 ezakho umhlaba. Water, air, fire, earth. Yini eshodayo kulezi zinto lezi? Yini eshodayo? Ubani owakha lezi zinto akekho. Yes. Pho yini eshodayo? Ayikho into eshodayo. Akushodi lutho. It's not like bathatha imali bakhe ngayo ugesi. Ugesi abawakhi ngemali. Ugesi wakhiwa ngamalahle. Amalahle natural resource. Yes. Futhi i-source of power akuyona le yodwa. Ziningi izinto eziyi-source of power. Amanzi i-source of power, air source of power. Kodwa kwenziwe ngamabomu kuba ngazuthi izinto ziyashota. Ku-activate nje i-scarcity mindset kuwena. Ayikho into eshodayo. Nalo into ekuthiwa amathuba emisebenzi yasho ayikho into eshodayo. Ku-arousal le lokhu ngana le. Buka ukuthi abantu babulalana kanjani. Babulalana bodwa. Umbulalelana omunye ufuna ukungena wena. Why? Ngoba wazi ukuthi wena isikhathi sincane kuyashoda. Udayiselwe i-mindset ekwenza ukuthi ungakhululeki. Udayiselwe yona from where? From the media. Lezi ndaba ezikwi-media ungacabanga ukuthi wena kanjani njani. Zize kuwe lezo ndaba zizokuprogram ukuthi ube uhlobo olunye oluthile lomuntu. Yes. Angeke by law of karma angeke ufocus entweni eziwu2 at the same time. Kuzokhula lokho ufocus ekukona. Ngicela ukukutshela lokho nje mina. Kuzokhula lokho ufocus ekukona. Angithi yabo mina sengikutshela ukuthi zonke lezi zinto ekuthiwa wena zikhona, lento ekuthiwa zikhona azikho. Yes. Yabona ku safe la emhlabeni. Yes, ku safe la emhlabeni. Abanye bazongangizwa ukuthi ngithini. La emhlabeni ku safe. Kodwa wena ngokwe state of mind sakho, wena ogcina usu attractor i-danger. Yes. Omunye uzothi ku safe kanjani ngoba ngiyabonga nina exclusive creations. Othi ku safe kanjani ngoba mina ngaba nje inkunzi ngayenzela ukuthi kuleka wena. Lokho it was just life. Kodwa into engitshela yona mina ungeke uzwazi ukuthi wena how did that play out ukuthi kuze kube wena obanjwayo. Kodwa leyo nto ayikho into eyenzeka la emhlabeni ingekho action. Action is equal to reaction. Kune cause and effect. Ukuthi ubanjwe wena there's a cause ongayazi ukuthi yenzeka kanjani, yabo. So that is why kubalekile each and every time in the present moment. Be careful of izinto ozicabangayo, be careful of izinto ozifilayo, be careful of izinto ozenzayo. Yes. Ngoba lezo zinto zilidela ezintweni ezithile in the nearest future. Bese ungabusabona wena ukuthi it's because of you. Yes. So ke ku safe ukule emhlabeni, but ngoba ufocus evele wena kwi danger, uzobona I danger more than the safety. Okay? And by law of attraction uzo attract I danger. Yes. Kusebenza umthetho la. By law of attraction uzo attract lokho ofocus. Yabona into oyibona la emhlabeni is the proof of what you believe. Zonke lezi zinto ozibona la emhlabeni ubona izinto ezi proof of what you believe in your mind. You believe because when that's what you saw in the media. Angithi? That is why kuthiwa the ignorance is bliss. Yabo nje mina angazi nokuthi kwenzakalani lapha na kwi television, angazi fokon, angazi twa ukuthi benzani. Ngizwa ngabo nje. Let whoever who controls the world control it. I'm controlling mine. Nami esayidini lami because my will, I want my will to be the way I want it. I don't want my will to be the way they want it because them, they are having their own agendas. So ukuze ngikhathi court between me and them, because how they communicate with me, they don't come to my room here and tell me what to do, what is in, what is out. They interact with the media, through media. They interact. And then they are tampering with your consciousness. Then ama experiences owabonayo, ama experiences wena o focus ekuwona. So ke mina ngikukhela phezulu nje lento engiyichazayo. Zideeper kabi kunaloko engikushoyo mina. Zideeper kabi nje. Kodwa into ebalekile egcineni bafuna ukuthi energy ilokhu revolve around la. Kwebo omunye ilwa nomunye, dubulo omunye. Yida kakhulu yenza ucansi kakhulu. Ungenzi lutho ungasebenzi. Ayi, yabo nje. Siyaprofita nga ignorance yakho. Iba angry khona uzohamba uyoboshwa, yabo.
iba angry khona uzokwenza into ezicasulayo bese uhambe uyoboshwa amajele akhona masifika lapha ejele vele kunethenda namathenda ithina siprovidayo la yabo it's just nje profit namajele and lana ke survival mode la survival mode la uyadinwa la la uhlezi udiniwe la futhi la uhlezi usaba la uhlezi unefear la uhlezi usaba uhlezi udiniwe uhlezi une-pride futhi khona la yabo une-pride ukuthi wena umZulu uxabana nomuntu owumXhosa wena uzibona ungcono ngesikhathi nibulalana nina bona babenefita lapha kuma life insurance babenefita bona nibulalana ngenxa ye-pride angithi mina ngwaKwaZulu Natal mina ngumkhize mina ngusithole i-pride le itholakala la i-pride isuka la i-pride itholakala kule center le yes pride itholakala kule center le yes sehlukanisiwe nawe sihlukanisiwe mina ngusithole mina wena ubani wena ukhumalo wena mina ngusithole so sihlukene so anginayo nje lento ethi mina nawe yabo so i-pride le khona izinto wena uphathani wena uphatha le phone le mina ngiphathe ke lo phone yakho mina ngiphatha le yes i-pride le uzospenda kakhulu ukuqokana wena qoka lokho wena mina ngiqoka lokho kuya advertise ngamabuku oqoka lokho uyena ongcono ke oqoka lokho uyena ongcono wena usaqoka lokho awuboni into ukuthi yenza ukuthi uspende more unga-invest ungenzi lutho angeke uze ube financially free hlobo angithi udayisela ukuthi wena ungcono uma uthenga lokho spending leso yes awu investela izingane zakho akho ngane ke yakho la ezo-inherita umnotho nawe njengoba bahluleka kuba bakho ukushiyela umnotho nawe uzohluleka ukushiyela ingane yakho umnotho ngoba ugijimisani ugijimisa ukuthi ugqokani uphathani angithi ngobani u-advertiseliwe ukuthi ophatha lokho ogqoka lokho usengcono loyo yes and wena ufuna ukwenza ngale salary ephinde kube yishalary yabo yini leyo mina into in ne-out ngibona ngaba abantu nje ukuthi lokhu in lokhu out yabo kale kuveza ama-price tag nje ukuthi usibanibani ugqoka okubizayo usibanibani ugqoka okushibhile leyo nto awubona into i-pride leyo manje wena kwenziwa i-pride ke kuwe ungenayo-ke nemali yoku-afforda lezo zinto lezo even kuthiwa unayo wawambona wena umuntu onemali egqoka into ebiza kakhulu egqoka into ebiza kakhulu nje engenayo into passive income kusamele ukuthi avuka ayosebenza hayi bo kahle bo angezukushiyela lutho izingane zakhe hayi kwenziwela ngamabomu ngoba ngeke uinvest ema une pride activate wena pride defending yourself wena win wena we South African wena we look wena yabo nala awuzoba nefear abona nje mfethu uzosaba ukuthi ngiyasaba uzoba nento ekuthiwa ukusaba yabo ngesikhathi bekuvezela uyazi ukuthi khona amazwe kungakaze kuliwe kona kodwa kwathiwa kuyaliwa uyawazi lokho kwaveza nje portion encane ethiwa ekuthiwa bu bese uzodayisela yona la kuthiwa nansi into eyenzakala ngali ngoba kwenzela ukuqhatha amanye kuningi okwenzeka behind the scenes be invoke impi ukuthi kube nempi bona be invoke bona yabo bese wena uba unsafe uzoba unsafe ngento eziningi khona uyabona khona uzovota yazi uzovota uzovotela iqembu elizokhuluma ukuthi lizokukhipha la lizokwenza ube safe likunika amathuba emsebenzi so khona uzovota uzobeka abantu in power wena kumele ukuthi uhlezula khona uzokwazi ukubeka abantu in power abakutshela ukuthi bazokukhipha la bazokunikeza ukudla bazokunikeza izindlu bazokunika umsebenzi bazokunika bakwenza ukuthi ube safe angisilelo kungana lesi arousing out of balance bakutshela izinto ezokwenza ukuthi ube safe khona uzovota futhi angithi khona uzovota akekho umuntu oyokwenzela lento oyifunayo wena akekho thank you akekho umuntu oyokwenzela lento oyifunayo wena akekho ngaphandle kwakho yes akekho nje akekho ungavota wena ngoba ufuna kushawa imithetho kodwa ungavoteli ukuthi wena khona umuntu ocanga ukuthi uzoshintsha isimo sakho uzodayiselwa amaphupho nje udayiselwa amaphupho nje
ngoba government igama ethi government it's a mind control. Govern, control, mind, yes. So government control the mind. So usebenzisana nabo very same people who are controlling you. They are controlling you through the government, yes. That's what I'm gonna tell you. You got me? They are controlling you through yena. Ngoba uyena wazi ukukhuluma nabantu bakhe. Faka lokhu manje. And then you think when government uyena ophethe. Fana nesipuni esithi siphethe nabo sibe siphethwe naso ngokwazi. Thank you, Celiwe. So i-solution party ngicabanga ukuthi i-solution party ayingeke guys. I-solution party ngicabanga ukuthi sibuye siyikhuluma indaba ye-solution party ngoba ikhona i-solution kuyona yonke lento. I-solution kuyona yonke lento ngicabanga ukuthi enye video nje eseceleni i-solution. Enye video nje eseceleni. Good people. Afethu. Hey, manini. Ngiyacela ukuthi manginqamuka lana ningalo. Uthi ngibo? Amazing ama emotions. Sengifunda ama commentini. Hamba uyofunda uyeke ukusangana. Oh wow. Okay, lo ngicabanga ukuthi la sekukhona umuntu emele simzibe sonke ne. Umuntu emele simzibe sonke. Angithi guys nomuntu esemele simzibe sonke la. How do you suffocate a negative entity? How do you suffocate evil? You suffocate ngokuyincishani attention. Yes. Uyacabanga nje mase ngishaya lento le. Ngibhoko. Ngicabanga ukuthi lento le izo retaliate khona solo. Ngishaya lento vele lokhu ngibuka. Ubani ozosufferisha lapho? Imini. So into entity uyincishani attention izobe sifile emva lokho. So niyazi ke guys, that's how we deal with that thing. Nasemsebenzini nje okwenza njalo. Ngisho attention, suffocate. Okhala lapha ya ngaphansi kwebus. Gadla. I thought uzongiphendula angangiphendula. Akahambe. UFIFA we don't need energy yakhe. Ishu. Danki futhi lapho. Ngiyabingelela. Sawubona Stu. Ya. Siyabingelela ke nganza wethu la. Ake ngihlanga ngempela nama comment khomami khoma ml okay sabona ufifulele futhi ngeke asavuka hayi guys come on musane ukumlo ngiyazi bengaze nginitshele we because I am suffocate into attention phelile isiphelile lonto is part of the solution ebengizokhuluma ngayo ngeke ngisakhuluma ngayo solution ukuthi kuyona yonke lento le abayidlalayo it's because of profit but uma incishe attention wena iyaphela lonto le yabo lento guys ngicela ukunitshela lezi zinto ziphila ngeattention yenu yes kunento ekuthiwa i-energy harvest or soul harvesting yabo uma ngabe ngifuna mina labantu basebenza ngama evil spirits yes banama entities abo labantu la mhlambe futhi okay well yabona lama lokungana abo aphila nge-negative energy eningi khona ezokwazi ukumanifesta lento abayifunayo. So uma bekulethela indaba hawema kuginqika ibhasi noma kwenzekaleni yabo these negative things that are happening in the world nonke niyakhala that energy that we are sending it is feeding to their animal abayi-worshipayo. So nina uma ngabe nincincisha lezi zinto attention kinga ukuthi niqala lapho ukwenza lokho umbuzo omkhulu ukuthi niqala lapho ngoba you guys like things as worse okay in izinto oyibiza ukuthi ziyabheda ziyenzeka emhlabeni but ubani othe ezinhle azenzeki ubani othe ezinhle azenzeki okay la khona nisuke niphendulana nodwa guys ngeke ngifunde ngizofunda mhlambe la nisuke nibhalela khona nje sanibona ekhaya nina exclusive creations siyakubingelela yeah hayi ke yeah okay all right Nazia they use desires against you. They make suggestions for your mind to keep you in low vibration. Ibafethu uqinisile we Jakala bani Jakala somkhulu
Jakala somkhulu uqinisile. Nazi ya Gilbert mono bani sodium glutamate very dangerous. All right, yeah ne. I am so glad I found this page. Thank you siyabonga Phum. Kuyashesha ngempela yazi. Siyabonga Philemon. 80% mfethu. Oh yeah. Kusho lapha siyabonga Philemon. Myself. Myself we lokungana we B. Bashaya myself. Me, myself and I. Lelelele uba wedwa. Kumele wazi ukuthi wenzani manje myself. Angisho ukuthi nothing is good or bad depending kwi awareness yakho. That is why I don't watch news. Uthi uhlengiwe lapha usimelana. Sikona ke ngayibuka indaba. Yabo siyabonga Philemon, okay? I don't watch TV basho njalo ke lapha na izingane zawethu. Ngifuna ukubona konke umbuzo mhlambe eyibhuti ukhuluma iqiniso wena uhlala kuphi mina ngihlala kuphi mina ngihlala khona la eThekwini nje ngikande ngezi ngokuhlala la eThekwini nje ngihamba ngicwala italadi nje kuhamba ngama category but where you stay matters kunyama ezweni. Ya ukhuluma indaba ebalekileke umukhuluma indaba yokuhlala. Yabona umukhuluma indaba yokuhlala ukuthi uhlala kuphi. Yabona i-energy. Okay, ake ngibeke kanje lento. Yabona as long as le energy yakho ile level ekuyona, I state of consciousness sakho, I level of consciousness yakho isekule level ekuyona. Uzohlala la uhleli khona. Uma ngabe I level of consciousness yakho inyuka kuzozakuzekela kona iuniverse izokukhipha lapha ikufake kwenye indawo yabo. That is why umuntu ohlala eBalito nomuntu ohlala eSentin nasemhlanga and all those things, those people who are wealthy yabo and all those abai accumulate iwealth yabo consciously, hayi ukuthi abenze izinto ezisketch nezidutshe. Labo bantu they don't talk the same language nomuntu oyihlalela eNanda eClermont eNdengezi. They don't talk the same language with most of the people abahlala kuma townships, yes, ngoba I level of consciousness yabo ayifani. That is why nomuntu mesesehlale kwi township wabona I level of consciousness isiphezulu uyasuka lapho ngobani akasaresonate nabantu balapho yabo. So as long as uhlala la, as long as the level of consciousness yakho ikuleyo level leyo, ukuhlala kuleyo ndawo ohlala kuyona it's your manifestation yabo. Uma ngabe ukuthi ushintsha level of consciousness yakho over time uzohlala kwenye indawo because of that will be a manifestation again yabo. That will be a manifestation again. Kuyazenzakalela guys, hayi ukuthi wena ozophoqa, kuyazenzakalela nje. One universe provide ngemali yokuthi uyohlala kuleyo ndawo leyo, yes, iprovide ngawo wonke izinto universe provide ngazo zonke izinto ezokwenza ukuthi uyohlala kulona yabo. Nje mina njengoba ngila ngikule ndawo ngihlala kuyona and I'm not exposed kangako eyintweni ezichaos ngaleyo ndlela. I'm not exposed ngaleyo ndlela, but ikhona chaos la, ikhona chaos la. I-universe kodwa yangiselectela yona based on the level of consciousness ukuthi angihlali la yabo, ngokhona ngizophazamiseka ngaleyo ndlela mhlawumbe mangenza izinto ezithile. Futhi uma ngabe ngiwenza umsebenzi enough, futhi I-level of consciousness yami ngiwenza umsebenzi kimi enough spiritual, izophinda yona yenze the way futhi ukuthi suka futhi la manje hamba uhlala kwenye indawo futhi again esimatcha naleyo consciousness level uyamanifesta la emhlabeni yabo. Nje umuntu ovele wasuka ngokuthanda kwakhe wayohlala endaweni yabantu abane level of consciousness ehigh, yena engenayo level of consciousness ehigh, ngokuhamba kwesikhathi uyakhikheka out ngezimo ezithile. Engakhikheka financially, engakhikheka socially, but uzokhikheka out at some point. Okusho ukuthi lokho hamba ukwenza umsebenzi first before uzohlala la. Yizo lonto uthi ayanda lethe solution, uthi uma weseli profound uthi uma Mandla yebo Thabet yebo simubona
Oh yebo. Oh usho la kuThabelo T uthi hayi yebo simboni lo yambhemi lo engabe umbhemi noma yini. Ufana nalempukane khona lempukane yayo uyishayisa endongweni nje ungayazi ukuthi iqhamuka uyifanela na sawubona changes Akasha sawubona we Tiki Phun ubani the keep on okay hey yazi le the keep on umuntu umefunde wanganaka leligama lakhe ngavela lifunde nje ngendlela elibhalwe ngayo athi uthi keep on yebo the keep on bafethu nisekhona nje la nisekhona nje la lalelanike nathi indaba ku YouTube live bami batholakala ngu changes Akasha yes ku YouTube ngu changes Akasha akuvele lokho na ngiyawudo siyabonga kakhulu mntaka Mayeza sibonge kakhulu ngeblessing osinikeza yona ku YouTube changes Akasha ne ku YouTube changes Akasha bese kuthi yabona nje ama blessings ayeza laphana eqhamuka kudo alokho ezile changes Akasha i-backup account yami changes Akasha rebirth i-backup account yami yala lapho okunye okwesithathu kwi-announcement ngenza ama human design chart reading yes human design chart reading ke isuke izokuvezela ukuthi what kind of a person are you, how should you make decisions that are in line with yourself, how to navigate this life, how is your energetic configuration ngoba uyazi na ukuthi ilokhungana iPolo GTI aliperform njenge Polo TSI 2016 model ngokunjalo ama performances awafani based on i-configuration yayo imoto. Nawe ke futhi ke i-human design chart reading isuke izokutshela ukuthi imapha ama-energies owanika umhlejies ngoba uhleze around abantu abane-defined ego abaziprovayo naye bese cabanga ukuthi naye umuntu odalelwe one-will power ne-competition o-competitive kanti cha akukona lokho. Usuke balekela nje ukuthi angazizwa emncane ene-low self esteem bese avume nezinto ezithile ezomenza ukuthi abukeke njengomuntu othile worth it yabo khona ngizobonaka njengomuntu worth it, let me agree to do this, I commit agcina hluleka futhi ukwenza leyo nto. Ngisuke ngikhuluma ngazo zonke ke lezo zinto mangiread ama charts abantu. So WhatsApp le number ekwi-bio ngithi sezwana WhatsApp le number ekuphi ekwi-bio nonku siyabonga kakhulu with i-gift ngiphinde laphana siyabonga mfowethu kusho 97 Zethembe unqobza izifo ezisemsebenzini ena sizilapha kanjani ini izifo ezisemzimbeni esizilapha kanjani. I-solution part ngithe mina akube yenye into yangesinye isikhathi yabo. Solution part wazi ukuthi solution part is not going to be easy, it's not a child's play. Solution part ngoba uzobubhekene nento program yakho yeminyaka, you've been like this the whole time since you were born and it's not gonna be a walk in a park ukuthi ushintshe lokho yabo. Thank you so much nonku. It's not gonna be easy because you will be working against your nature, your program. Yes, it's not gonna be easy. It's not gonna be the solution part. Sometimes uzozizwa ngazuthi impossible futhi ngoba you've been like this the whole time. Baba Credo Mutwa once said this, and the media iphethwe abamhlophe, so obviously they will do anything to control us. Injalo indaba. Indaba injalo kuphi. Uyabona umuntu la owi-survival la. Bafethu indaba yo soul purpose akayingeni lezo zinto lezi. Indaba zo soul purpose, indaba zothando ukuthi kumele ngikwazi ukuthanda awucabangeke. Abantu abaningi bala kwi survival mode and bayathandana awukwazi ukuthanda kwi survival mode. Ukwi sympathetic nervous system awukho relaxed lapho. Ukuthanda awukwazi lapho ukuthanda ukuthi into enjani. Uyayididanisa i-obsession nothando uthi wena uyamthanda kanti obsessed. Yes, uvala ngaye ama gaps athile kodwa wena bese uthi uyamthanda. Awunayo unconditional love ula. Yayizwa lonto. That is why ku something for something. Yes, ugcina usumcontroller, usenza zonke izinto ngoba u-insecure. Insecurity vele into nayo ila
kwi-sacral chakra yakho, uhamba umspire, uhamba ufuna ukubuka ifoni yakhe, ucurious nje ngobani insecurity vele isuka la bese uzweni uyamthanda, hayi ukuthi ngoba uyamthanda. Akekho umuntu okwazi ukuthanda kahle ngokuphelele survival mode, yabo. Dinge energy nyuke iye lapha phezulu, yes. Uzokwazi ukuthanda abantu, ukwazi ukuzithanda wena. Awukwazi ukuthi ukuthanda abantu, uhlulekile ukuzithanda wena first. Abantu abanamanga kanje ingoba ni energy la ezansi. Abanamanga kanje banamanga ngoba energy ayizi la. Banamanga amaphupho abo ba curious, ba worried about the future, yabo. Thank you Celiwe, thank you so much. Ba curious about the future, yabo. I-anxiety it's a mental disease leyo, anxiety. So i-anxiety ukuba worried about the future, cabanga ngekusasa, ube worried ngale kusasa. So lo anxiety leyo uactivateelwe yona anxiety just because ubona ngazi ukuthi wena the future is not promised. Thank you so much. So that is an anxiety. I-anxiety ke izoblocker i-third eye yakho, yabo. Thank you KK. Anxiety ke izoblocker amaphupho, iblock i-third eye, iblock intuition, uthathe inqumo ewrong, wenza into ewrong, uphambane nenhlanhla ngenxa ukuthini kublockeke la. And namanzi esiwaphuzayo ke, the tap water, it is suspected ukuthi anani ane fluoride le ezocalcify pineal gland, i-pineal gland ehambisana ne-third eye yakho, ugcina nje messed up, spiritually messed up, yabo. So lezi zinto awuyiboni, not to mention ukuthi ama inspiration, indaba ye-inspiration kumuntu yabona into efana nami, khona uzoyizwa kahle. Yabona awukwazi uku-enjoya ukudla uthukile, yabo. Uma uthukile awukwazi uku-enjoya ukudla, so wena ufakwe kuleso state sokuthi uhlezi uthukile. Ngoba uma uthukile awuzokwazi ukuthatha izinqumo ezisober, ufakwe lapho ke. And kumele kube nezinto ezilozenziwa consistently ukuthi zilozikukhumbuza ukuthuka. Ngathi usu-comfortable nje, akufuneki ukuthi ube comfortable, thuka, yabo. Uyagijinyiswa kahle kahle, thuka. Musu kuba stable, yabo. Ngeke uzube sober lapho, uthatha izinqumo hasty, angeke wenze ngisho investment ngobani future is not promised. Omunye umuntu vele athi ngilo ngibeka imali, or if ngiyafa next year, izwa nje ngobani yini emtshela ukuthi uyafa next year. Akathembi lutho, akathembi kwanto. Wazi ukuthi nje uzofa anytime soon. Yini emenza ukuthi ayitshela uzofa anytime soon? Yilezi zinto abhombathwe ngazo la, that are tampering with the consciousness yakhe. Ubone sengathi ukuthi uzofa anytime soon, uthatha hasty decisions. Dopamine is too high. Iningi into imisery esenzwe yona, yabo. So awukwazi ukuthanda la. That is why abantu uthola ukuthi abanalo uthando. Entiwa njalo lento yazi. Awuthola abanalo uthando abantu. Ngoba energy yabo ayizi la. Omunye u-act engacabangile. Ngoba la awucabangi la. Ufuna into ezokwenza usurvive manje. Ufuna into ezokwenza ukuthi usurvive nje. It's all about survival. Energy yakho mina lapha, it's all about survival. And you have udinwa nje kalula. Yabo. That is why uthola angeke uzunikele. Angithi ngizwile nje guys ukuthi kunezingane engithe azinazi certificate engicelela i-contribution, i-donation kubantu. Bakhona abantu asebefakile imali, sifikile ngisho na ku 3000, yabo. Sifikile ngisho na 3000. So isashoda ngoba sihuba u4100. Nobaba uMkhwanaze usexhasile ne-following yakhe, and futhi basaqhubeka basaxhasa. So lo 4.1 uzohlangana, it's given. Kodwa yabona ukuthi uzokwazi ukunikela, angilulwe awukwazi ukunikela ukwi-survival mode, awukwazi. Ngisho nayo into awukwazi ukunikela ngoba ukwi-survival. You can't go against the nature. You can't go against the nature. If you are in the survival, awuthembi lutho. Yes, awuthembi lutho. Ayikho into oyithembayo. Awusizi umuntu because you awuthembi lutho. Ukwi-survival. Akithi uma uyi-survival ulokungana wena uperceive i-danger wena. Whether this danger is mentally or physical danger. But nje awuthembi lutho wena. Yabo, awukho relaxed, awukho in the relaxation mode.
your sympathetic nervous your sympathetic nervous system is activated. So ikona kumhlaba unjena ke ngoba energy yethu most of us is circulating down there, no love up there. There's no love, yabo. There is no love, uthando lutholakala la. There is no love. Uthando lutholakala lapha. And uthando, love, is the highest energy ever. Ulana nje ngenxa yothando now is the highest energy ever. Uthando is not a sensation abantu lento abayicabangayo. Uthando is not an emotion. Mhlawumbe ngelinye ilanga kumele sikhulume lokho. Uthando is not an emotion. It is it's a uniting force that unites everything together. Yes. Yeah. It's a uniting force that unites everything together. You realize that you are everything and everything is you. Yeah, but that is it's not a matter of emotions. Emotions, they come and go in waves like this. How can you say you love someone ngokwama emotions? Ngoba phela ama emotions, they go up, they go down, they go up, they go down. Shuthi sikhona isikhathi la khona ongeza ukumthanda khona, phinde umthande, uphinde ungamthandi. So akulona uthando lolo. Yabo? Akulona uthando lolo. Siyabingelela ekhaya. Kusho umgobhozi, siyabingelela umgobhozi. Siyabingelela ekhaya mzumkhulu. Nina bendalo. Siyabingelela mfowethu, siyabingelela mfowethu. How to deal with evil spirits? Kudepende ukuthi aqhamuke kanjani lo ma evil spirits. Khona ezinye izinto nje njengokushunqisa nani ngithe solution parts so deala nawo ngelinye ilanga. Yabo kwesinye isikhathi yabo khona into ekuthiwa ama incense nazo nje ungayishunqisa lezo zinto nje just to deal with imoya ethile nje. Ama incense uyicleanse nawe bath, salt bath, cloves, cinnamon, uyijwayele lezo zinto lezo nje. Cinnamon, cloves, crystals, nama crystals ungafakile. Lezo zinto lezo, they work with you, they work with your intentions. Listen, what is your intention? They work with your intention. So what is zikusize kulo man negative evil spirits yabo. Ungakwazi ukuthi wabona. But ke third eye yakho makuthi ivuliwe, uyakwazi ukubona into ezayo, ukuthi ayikho into ezayo la. Yabo uyawazi ukubona nje ahead. Awudingi time and space ukuze ubone. Cha. We are operating in the 4th, 5th dimension above. You are not limited by space and time. Sabone ekhaya, sengizophuma ke man. Sabone ekhaya. Maye ngekho requestile. Ekhaya sabona we mduba.com. Kubhozi kuphuka lapho khehla usho okuyikho no okuyikhona not iqiniso, ngisho okuyikona. Siyabonga mfowethu. Siyabonga abasilandelile. When you say it happens effortlessly, then you know it's the most high. Danke mfowethu. Injali indaba we box fresh Jamin. You've said a mouthful changes. Trusted, ngiyabonga kakhulu. Ngicela ningixolele makhona engayifundanga comment yakhe mhlawumbe ngingayibonanga, angaphinda ayibhale futhi yabo. Because now ngathi ngihla ngobona njengesicabacaba. Please upload this one too on YouTube. Ngiyawa upload impela live wephuma lapha ku YouTube Changes Akasha. I upload. Ngicela ukuthi nifike ni subscribe guys, good people, spiritual beings, children of light. Ngicela ukuthi nifike ni subscribe lapha ku YouTube ku Changes Akasha. You are the first to read my name in a right way. The keep on. Hayi ngiyashesha phela kuyikhuphula mina. Yes, please upload this one on YouTube. Yes. Ngizokwenza njalo ngizokwenza njalo nezo. As always. True bhuti kusho lapha nonku.
I was nearly convinced that I'm crazy, but I get motivated when I hear the same language. Kuphuzi, we are not crazy mfethu, right nje usendleleni right kakhulu. Yes sir, khuphuka nayo lapho. Alright, danke Kuphuzi. Injalo indaba. Ithemba is the amount of energy that you collect from the universe. Absolutely. Please assist me in transcending meditation to be able boost chakra. Lokho ke transcend meditation nokwamacha like ngicela ukuthi kube ku solution part guys, ziningi izinto esizoyithinta ku solution part, yabo, ziningi izinto esizoyithinta ku solution part ukuthi how do we try to move and how do we move in fact the energy all the way up, yabo, ngoba zikhona izinto, khona mantra, mudra, meditation kanje, because it can take forever mase ngithi ngiyayichaza manje la. Love, I call the energy of balance. Yes, nondaba kunjalo nje, we are still right futhi nalapho, it's the energy of balance exactly. Njengoba sibona nje la kade ngisho ukuthi mina i-universe isebenza nge-law of balance. Umhlaba namazulu needs to balance for you to do something. Angithi for you ukuthi ukwazi ukwenza something uqale ucabange bese uya-act. Ukucabanga akuyona physical activity ukucabanga, it's a mental activity that is unseen. Mase sewu-actor suke sekune-emotional part, usuya-actor, yabo, into usucabangile. Mase u-actor sekuthinteka i-solar plexus lapho, yabo, i-abdominal brain yakho, usuyaqala uya-act, uyacabanga uya-actor. Lama energies owu-2 mela balance. Khona umuntu ocabanga kuphela enga-act, khona umuntu o-actor kuphela engacabanga, out of balance, yabo. Gerrit lapha yana ku YouTube, Changes Akasha. Yeah, bafethu ngisawathatha kakhulu iminikelo yengane, ngisayithatha kakhulu iminikelo yezingane certificate, ama details amasebhange mawufuna ukunikela mfethu ukuthi ingane kwenzeka i-DNA, zikwenzeka i-DNA inganeni between zona ingane nogogo ukuze zikwazi izingane ukuthola i-certificate. Azisahlakaniphile lezo ngane bafethu, iyona into engihlukumeza kakhulu ukuthi izihlakaniphile lezi ngane, yabona mfethu, ayizihlakaniphile. So iyona into engithintayo nami. So ungalokhunja lapha ya, ungathatha inamba lapha kwi-bio yami bese uya ngi-WhatsApp ke ngikunikeze ama banking details, leya number le ebhalwe kwi-bio, bese ngikunika ama banking details, bese uyabo abanye bayasenda ke ngo-cash send kanjalo. Ngizobuya ke futhi ngize khona la nginikhombisa imisebenzi yeminikelo yenu, yabo, ngizobuya ngizoni-update ngayo yonke into mina kulokhu konke nje, ngizoni-update. Sengiyenzile i-DNA ukuthi ngiqoqe emalini first, izomele ngitshele DNA siyenziwe, ngizonitshela konke kusuka nokuhlala, yabo. Hayi, so ngoba ngelinye ilanga mfethu yabona, mina namhlanje ngisamangele, kunezinto ngingayitsheli ukuthi zoke zenzeke, kunento engangingayitsheli zoke zenzeke, yabona la emhlabeni. Never say never la emhlabeni. Mhlawumbe musabona izinto zihambela kahle futhi, never say never la emhlabeni. Ungabona kahle mina ukuthi liyamthatha ngempela osemnyango limphose emsamo. That is why kubalulekile ngohlezi ngibakhumbuza abantu ukuthi be good to the people on your way up, because you will need them on your way down. Nasho njalo umfoka Dube wayilalela. Hayi, ngiqedile ukukhuluma, not unless kukhona umbuzo noma kukhona o-requestayo noma kukhona okunjani, but other than that nje bafethu, ela namhlanje nje lilonke bekuwukuthi nje ngicela nazi ukuthi i-energy uma ila ezansi ilezi zinto ezenzekalayo. Ama-advert okudla, they are keeping you. Ukusatshiswa ukuthi akukho safe, ukusatshiswa ngokuthi kunjani kuzoliwa, yonke lento ephathelene nokusatshiswa nje, awekho amathuba emisebenzi, yonke lento leyo negativity ifuna ukugcina ukuphi ula ezansi, yonke lento eyenzakalayo. Music video nabantu abanqunu, ukuvezwa kwelento lena kweyidakamizwa, haphazard, kuningi.
yabo uveza idakamizwa haphazard konke lokho kufuna ukukhipha ula. And-ke mawulana-ke uphila njengesilwane nawe ubulala abantu uyazisupporta umfisela omunye umuntu into enhle ubona ngazi ukuthi umuntu umephumelela uthatha entweni yakho kanti akathatha entweni yakho nawe uzoba nakho kwakho uba nanenhliziyo nje embi nje uyisilwane nje makhuluma ngebeast ibeast itholakala la nathi ke ibeast la itholakala khona. Hayi-ke nganjani mangase kuthiwa ngiyahamba hayi-ke ngabe right kakhulu sengihembe ke nganza kwethu ke goodbye angazi ukuthi ubonana nini hawu ongena manje u-live uthola ku YouTube changes akash ongena manje uthola ku changes akash angakhohlwa ukusubscribe inondaba we live in the past yebo siyabonga siyabonga nonke nje nina's exclusive creations celiwe mabika siyabonga mfethu please invite me next time Mkhophozi hey uTikTok uzoyenza lento leyo. Thank you Sonto, thank you so much, thank you Sonto. uTikTok uzoyenza lento mfethu yazi leyo yoku-invite cause hey mina ngisuke baningi abantu baningi yabo kodwa ngoba you are tuned in la uzokunotify uTikTok uzokunotify ngempela mfethu yabo uzokunotify nevertheless futhi ke uzothola ulive ngale yabo nje mayenza tight angwazi ukuthi usebenza kanjani ngoba baningi asebeyathi angoba notify mangabe ngingena kodwa mangithi la ngithi ngiyacifiza la uthola ngesinye isikhathi sengikhohlwa ukuthi ubani washo njalo mangithi ngiyachecka la abaveli bonke abantu mhlawumbe umuntu engimkhumbulayo ukuthi wathi ngomnotify akaveli la yabo so kuba yileyo nto nje kanjalo kodwa ngiyengizwa abanye bethi ba invite uTikTok la bangena yabo yeah so injalo nje indaba and baba yini ke good people ngibongile ngesikhathi senu kube kuhle kini siyabonga kakhulu.